Gogo logobile, salukasempondo, mavuma ndoda avuma ezweni. Sandla sambethe ezweni nomhlaba. Noma ungakhulumanga, sandla sithinta siyabusisa. Nguyena udokotela omkhulu lona waseQonce, Eastern Cape yonke jikelele, kumhlaba wonke jikelele. Kunzimalanga, kunzi abekhuza uhlabe ngekahlaba. Hlaba ngophondo ubuye nodahambe. Lemnyama enhlango nhlangothi edlulise ekhaya ethi cala udlanga. Pitbull. Ayinqamula umsila bathi bayibulala kanti bayihlupheza. Yimi loyo. Mina madoda esitulweni sobukhosi endaweni yase-Eastern Cape eTolofiyeni. Kumanje ngithi sizwe nawu uDisemba. Sizwe sakithi nawu uDisemba. Impumelelo sonke siyayidinga. Impumelelo yonke iyafuneka kuluntu lonke. Sonke sidinga imali. Sonke sidinga impumelelo. Sonke sidinga ukuphila kamnandi emhlabeni. Ngoba umhlaba awaziwa. Umhlaba unenkinga zawo. Kodwa thina asingeni kwezonto. Wena ukuze umhlaba ungahlabi ufunani? Ukuphumelela komuntu ayisikukuthwala. Ukuphumelela komuntu asikho uyophangela kwamlungu kodwa ukuphumelela kokumuntu kusengqondweni yakhe nasendleleni yakhe yokwenza izinto. Dokotela uthini? Ngithi mina phuma ekubugwaleni, sibindi uyaphilisa, sibindi uyabulala, kodwa izinto zikhona ezingenabo ubungozi. Ngiphethe isipoki la sisibiza old man ikhehla old man sisipoki mina ngifuna labantu besabayo ukuthi baphile nezinto eziphila ezinyakamayo yangizwa ngithini lezi zinto zihambayo ya lezi zinto zibonakalayo zihambayo zifike zinqonqoza no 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 mina ngikhuluma ngento ozoyibeka nje ekhaya as a ornament uyibeke nje ekhaya as a ornament but it's not a ornament sisipoki uphahla kuso ukhuluma kuso uthetha kuso into wena uyifunayo kwenzeke singumuntu that's why I'm, I'm called old man likhehla umsebenzi siyawazi awufundiswe niyatshela nje uyayalela ukuthi old man Ngicela ukuthi kwenze ngokuthi nokuthi ngoba ngidinga ukuthi la ekhaya old man. Old man uyawazi umsebenzi? Vele kwenzeke. Nkathi mkhulu kwenzakalani? Wakhuluma ngo-old man ovule vele sisipokileni sebenza ngomoya kodwa imi-terms ezithile um nemithananango Sikhuluma esigodlweni masosithi old man uyamdinga. Old man kodwa mina ngithi ukhona bantu bomhlaba sizwe sakithi Eastern Cape South Africa Africa sondela old man ukhona uyophila kamnandi. Old man akabulali, old man akadli ingane, old man akadli igazi. Kodwa old man khona kufuna. Kuyini? Kuyimfihlo between mina nawe. Masicela esigodlweni sobabili sikhulumisana ngoba vele impumelelo iyalwelwa. Hashtag uNdiva Nsitho ayikho inkomo yobuthongo. 067 94 69 570 ngiyinkunzi oze bavume nabangavumi. Danko.